Ngibingelela umphakathi waseMsinga. Ngibingelela umndeni wami wakaDlamini, ngibingelela umndeni wakithi wakaNtanda Khimbali. Mina ngingumama uDlamini. Igama lami nguNonhlanhla Ntanda Dlamini. Igane kaDlamini, igane ubaba uJuku Dlamini ongasekho emhlabeni. uNkulunkulu wangibusisa ngabantwana abane. Phakathi kwalabo bantwana abane uNkulunkulu angibusisa ngabo, wangibusisa oyedwa wabo udokotela. Udokotela uThithi Dlamini usebenzela wona umphakathi wakhona futhi la eMsinga. Ngicela ukuchaza ukuthi ngazalelwa phi mina. Mina ngizalelwe eKhimbali, Northern Cape. Kodwa abazali bami basuke la eMsinga la othukela. Isiza sabazali bami kula kwaNkosi ngaphansi labasuka khona. Basuka ngezimpi zaseMsinga ngo1947 bahamba baya eKhimbali. Lapho ke thina esazalelwa khona ke. Ngifunde khona ke eKhimbali grade 1 to grade 6. Ngabuya futhi ngeza la ngokuthi ke eKhimbali isiZulu asikho, sifunda isiXhosa nezinye izilimi. Ngabuye ngazoqala la ke ngafunda isibumba, ngafunda standard 6, ngaqhubeka ngaya eMsinga High, ngafunda eMsinga High. Kuthe kwa form 2 ngane bhajanyana ke ngakhulela ngathola yena lo mntwana udokotela. Ngaphindela ekhaya ke ngithe ngisekhaya niyabaza abazali ba street kwathi ubaba cha ngisaza ke ngihlale phansi ngikhulisa umntwana. Ngabona ukuthi ukuhlala kwami phansi akuzongisiza ngalutho. Ngenhlanhla ke washeshe wangithatha kubaba uDlamini. Ngafika la kwaDlamini ngafunda. Ngafunda ngihleli khona ekhaya. Ngafunda ngeposi. Ngifunde eMlazi further ngenza i-primary certificate ngayithola. Ngaleso sikhathi ke ngenza i-primary certificate bengisecabanga okuhle, ngifundisa icabanga okuhle. Ngi-unqualified teacher. Asuka lapho ngifundisa khona ngenza idiploma yami. Sengisukile ngiseke ecabanga okuhle ngaya ePhuphuma. Sengenza ke manje idiploma yami. Ngenza idiploma, ngayibhanga idiploma yami kanye ne-further education yami. Ngenza idiploma ngapha unyaka uwodwa ngapha ngenza ngenhlanhla ngaphasa, ngayiphasa lezo fundo. Ngithe okay ukufika kwami eMsinga ngishilo ngathi ngifike kanjani eMsinga. Ngithe sengiphasile. Sengizokwenza iHonors ngizokwenza iHonors ngiyenzile iHonors ngenza ama modules awu 3 ngawaphasa lo ma modules awu 3. Engqondweni yami kwafika manje sengenza ngisesikoleni umkhuphula ngwenya ngaleso sikhathi. Kwafika engqondweni yami ukuthi no mangibuka nje ngihamba kukhona ueducation specialist asihamba naye umama uBev Ghana obesebenza edistrict eyaseTandi kwa education. Sihambe naye lo mama ngibuka. Kwathi ngifike eWinen ngelinye ilanga sihamba na ngathola ingane sithola ingane iboshelwe esihlahleni. Kwangiphatha kabi masibuza ukuthi why. Wasethi kwasekuthiwa iyahlupha ngoba mabehambile iyahamba ilahleke. Kwangiphatha kabi ngaxoxa noBev ngathi Bev ingenziwa kanjani lento. Hayi kwashuthi ke ngeke ngiqamba amanga ngifuna ukukhuluma iqiniso kwashuthi eChurch of Scotland sisikhona isikole sabantwana abakhubazekile. Kodwa ke akusona isikole ngazi wabathatha nje akasekho emhlabeni ule uPhumzile wakwaBhengu. She's late manje. uPhumzile uyena owayefundisa abantwana eChurch of Scotland Hospital. Ngayibona lento ukuthi ake ngizame nami ngizame. Kwashuthi bakhona ade beyizama lento bahluleka. Hayi ngasukuma ngaye enkosini. Ngakhuluma nenkosi yakithi ubaba ungasekho ubaba uMthembu. Ngaye enkosini ngaphesheya ubaba uMabaso naye ungasekho manje emhlabeni. Ngakhuluma nabo ngenzela ukuthi uma ngingayithola indawo ngapha ebathenjini ngiyithola indawo ngapha kaMabaso. Nangempela kwashuthi indawo enganginikezwa yona la ebathenjini yabancane ngawelela kaMabaso ngayithola indawo. Uqala kwami ke lesi sikole
Oh baba impressed kakhulu amakhosi eza ukuthi ngizoqala isikole salolu hlobo. Eminyakeni eminingana engasayikhumbuli kahle. Wayefike eNyando esezingeni lokuphatha. Kodwa wafika wathobeka waba uthisha nje. Sisebenze naye ke kuleso sikhashana nje sinaye ngoba kube unyaka owodwa ongaphelanga. Besiba nezingxoxo nje uma sihlezi ngezikhathi zamalunch athi unesifiso sokuvula isikole sabantwana abakhubazekile. Hayi ke ngihambe ke ngiye ngaphezulu ke la kuthiwa kusesinqumeni khona bese ngikhuluma nabantu basesinqumeni uthi ngenza umhlangano ngithi ngifuna uqala isikole la. Bethi ufuna uqala isikole sinhlobo ngithi ngifuna uqala isikole sabantwana abakhubazekile ngoba ngiyabona la eMsinga sinabantwana abaningi abakhubazekile, abantwana abasemsinga abanakiwe abantwana abakhubazekile. Futhi okwenza izikole vele asinazo zabantwana abakhubazekile lamakhaya. Izikole zabantwana abakhubazekile zigcwele emadrobheni. Number 1, abazali bethu la eMsinga abasebenzi, they are unemployed, and abazali ikakhulu abanaba obaba balinya izimpi ezazikhona ama-faction fight ngalezo khathi bayahlupheka basebenza emasimini. Abantwana abaningi banama-diploma banama-degrees bafundiswa ngale mali yasemasimini. Ngabona ukuthi ngeke bebe nayo futhi imali yokusa abantwana babo emadrobheni beyofunda emadrobheni ngoba vele bahlupheka bathola imali ngokusebenza emasimini. Sabonga kakhulu ke leli phupho lakhe lokuthi asicabangele siwumphakathi. Ingane zethu ngempela zaphuma ehlathini, zaphuma lapha esasifihle khona, zaphuma ekudlwengulweni ngoba ingane mayisekhaya ikhubazekile angiphathi makwe yentombazane iba yisilo nje sengubo sabafana. Sakubonga kakhulu ke lokho kuMam Dlamini. Wahamba weza lapha ngakithi ngaseklinikhi eCwaka eNyando ezofundisa khona. Sabonana nakhona esikoleni eNyando. Mina ngangisebenza lapha eklinikhi, ngisebenza ingadi. Wabona ke ikhono lokuthi ngiyakwazi ukumela umsebenzi ngoba ngangihlala engadini kusuka ekuseni ngishayise nje ntambama ngo4. Wangibona lapho ukuthi ngiyakwazi ukusebenza. Wangitshela wathi nginesifiso lapha mama uSwazi sokuvula isikole sabantwana abakhubazekile. Ufuna ukubaqoqa bakhishwe ezindlini ngoba bayabavalela abazali babo. Sengikude impela sengisemaphethelweni manje ukuthi kuyalunga ngizosakha. Sisendawonye umama uyamthanda umsebenzi, uyamthanda umuntu osebenzayo. Silima ingadi, sasingaklini kuphela. Ingadi ethanda ukwenza into enhle. Safika kule ndawo okukhona kwindawo enamatshe, sisebenza naye. Siyamba silungisa igceke. Ingadi sisebenza naye. Ayikho into eyayingekho engadini, spinach, ikhabishi, yonke into kutshaliwe sinaye. Lo mama unothando kodwa uyamthanda umuntu osebenzayo. Hayi ngisuke lapho sengikhulumile noNdaba Ezitha ngihambe ngiyofuna ubaba induna ke. Iphoyisa lenkosi ngilithola iphoyisa lenkosi. Leli phoyisa lenkosi ngilicele ngithi ake lingifunele indawo la ngingafundisela khona abantwana. Cha iphoyisa livume lithi lizongizamela indawo la ngizofundisela khona abantwana. Uthe ngo2007 ngisekhaya kwakuna co-op engangisekiyo ngaleso sikhathi siphakela izikole ngathola iphone call yakhe uMam Dlamini engifonela engibuza ukuthi ngiyathanda yini ukusebenza ngabantwana abakhubazekile, ngingakhona yini ukusebenza nabo. Ngavumela phezulu ngathi ngingakhona ukusebenza nabo. Ngino grade 12 ngaleso sikhathi
ngifuna intombazana ke manje ngoba mina ngikwesinye isikole ngi-HOD kwesinye isikole phela ngikwazi ukuqala isikole ngisesikoleni esinye. Ngifuna intombazana ke manje ezoba khona ezorana lesi sikole. Ngiyithola intombazana eno grade 12. Hayi sisiqaleke isikole. I-department ibisithi kimi ngiqale ngabantwana abawu10 not more than 10. Ngimemezeleke kubazali, ngimemezela abantwana abazali babaletha abantwana babe u10 ngempela ngisiqaleke isikole. Ngikhumbula kahle ngesikhathi kunenkinganyana lapho kuyo 2007 ngase ngiyeka khona sengithi cha umsebenzi ngiyawuyeka. Nothi ukuthi inkinga zaziqhamuka kuye kodwa kwakune nenkinganyana nje sengakakhethi ukuthi umsebenzi sengiyawuyeka. Ngaze ngamreportela ukuthi cha sengiyayeka emsebenzini. Wakhala kakhulu ngoba wazi wafike ekhaya kithi. Wazoncenga. Wancenga kakhulu wazi wakhuluma nanomama, umama ongizalayo. Hayi ke bancenga ke ukuthi ngibuyele emsebenzini. Ngabuyela ke emsebenzini ngingakaholi ke ngaleso sikhathi. Akukho mali, akukho lutho. Kufuneke badla abantwana akho lutho. Ngicaza ukudla kwala kaDlamini, ngithatha imali kaDlamini ngiyagibela upetrol, ngiye endaweni la kufanele ngiyothola khona usizo ukuze ngakhe lesi sikole ngiyabhala anginamali. Wayeba namagama ke abelunga exhumana nabo oBev. Simhleke ke ekhuluma isibhunu esikhulu uma esekhuluma noBev. uBev wayesedandi kwaSnez ngale yaminyaka. Ngoba omunye umuntu engakuthatha akubone sekulula manje. Kodwa lapha eqhamuke khona kwakunzima kakhulu. Leli phupho lakhe lasiza nathi abazali balezi ingane ezikhubazekile. Ngoba udala ingane besifihla zihlala emakhaya, zigadwe, zivuza amathe zisekhaya, zize zificwe isikhathi sokuthi zishone. Kodwa manje lo Nonhlanhla lo ongumema omkhulu walesa sikole wasivula amehlo kangangokuthi uMsinga wonke wakuthokozela lokho okwakwenzeka ngesikhathi kuvulwa lesi sikole. Hayi ke nangempela sesikhona ke isikole kufike uDr Mbokazi ezobonda from i-Department of Education. Hayi athola ukuthi hayi isikole asikho esimeni sihle. Hayi ukuthi ngikhulume futhi nabo kufike umama uInakronye ngaleso sikhathi uyena wawu MEC wake education. Kufike nobaba ongasekho emhlabeni ubaba uNkanyezi wakaHadebo umhloli la umhloli wethu la esiyinginisa la eMsinga. Kufike nabaka media nobaba uDlamini waseMsinga top. Hayi ayibone le ndawo Inakronye inhle ngaphakathi ngoba kuhle ngaphakathi nabantwana uyababona kodwa isimo sendlu asikho sihle. Angithembiseke ukuthi uzosiregister ke isikole. Hayi ke sikuvunyelwane kanjalo ke. Hayi bahambe ngibhala incwadi lengimbelesele phela isikole asiqala. Lesi sikole esihleli kuyindlu nje. Indlu ebhidlikayo ebhobokayo. Hayi indlu izibhidlika impela ke. Hayi ngikhulume nomhloli ngicela umhloli angikhulumele nobaba uXaba eMsinga. Hayi nisiphe indawo la singahlala khona nezingane. Nangempela hayi basipheke la sizohlala khona basiphi iclass. Hayi kubonakala ukuthi naseMsinga hayi lezi ingane azikho lezi zaseMsinga hayi ziyabagcona laba bantwana ngoba vela babajwayele phela laba bantwana. Hayi bese ngithi nje cha sengiya kule ndawo engiyiphiwe uNkosi yakaMabaso bese ngikhuluma nabazali ngithi cha sesiyashintsha la eMsinga. Hayi tshela umhloli sengicela ukuya endaweni entsha. Bhalele futhi kwa Department of Education ngicela amaphakhomu ngoba phela sina sikole. Hayi bangakheleke bawaletha amaphakhomu siqala amaphakhomu awu2 qaleke isikole. Ngaleso sikhathi ke sengisukile ngaleso sikhathi ngangiyi-HOD ngiyi-HOD esikoleni saseKhanyisani ngebhadi ke angithandwanga kuleso sikole ngabuya ngaseva la eSecret Office. Hayi umhlolo wasengithatha ke sengiba acting principal walesi sikole esikhona ke esingekabi nagama ke
Ukukhanya KoMsinga. Hayi ke ngikhona ke lapho mapark home hayi ngibhala incwadi bhala education sicela isikole asikho hayi basheshe futhi bangakhele bakhe ama-class awu 8 lama class awu 8 sesinama class amangaki sesinama class awu 10 manje hayi ingane ziningi manje ziningi ingane phela lesi sikole siyiso sodwa la eMsinga esabantwana abakhubazekile sithatha ke abantwana abasuka kuona wonke uMsinga namaphethelo kuze kuyoshaya eMdlovana kuye koKranskop kuye koDouglas kuya koMzweni ezindaweni ezingelula ukuthi zihambeke. Ngicele futhi ngithi sicela ukwakhelwa ioffice hayi balakhi ioffice. Cele ngithi sicela itransport ngoba manje abantwana itransport abanayo. Cha nangempela ke banginikeze ibhasi banginikeze amabhasi amabili. Siwathola amabhasi amabili. Lama bhasi ke ayakwazi uzubona la eMsinga ke sinamakhosi awu6. Lezi ngane zikuwonke lamakhosi awu6. Kufuneke manje lamabhasi mabili lamabhasi. And uma sicela abantu o-taximen bacela ukuthi abasithuthele ingane baya abathandi bathi basho lokho abakushoyo ngengane kodwa uyedwa ubaba owakwazi ukuthi mangihlala naye phansi asithuthele ingane akasekho naye emhlabeni ubaba uNtshebe wakwaMadondo owayekhipha imoto yakhe isithuthele abantwana bangaphi kwasePhomoroyi. Bekuthi uma ngabe kunomuntu nje oyisikhulumi noma kunomcimbi umuzo sehlebeza ethi ngizombamba ubani igama lakhe ngifuna inamba yakhe uthathe ama donations amaningi ngalo mfutho abenawo wothando lwabantwana uthando lwesikole uthando lokuthi abantwana bathuthuke. Okay qhubeke ngibhala incwadi ngicela isikole ke manje ngithi ngicela isikole ukuthi abasakhela isikole ngoba sinama class awu8 hayi nangempela idepartment ingasichitha isikhathi sakhela isikole lapho yasakhela sina ama class ngithi ama class manje awu22 eKhanya KoMsinga kune class elodwa engalicela kwa Jumpstart sal converter leli class liyisaluni yabantwana kulesi yasikole bese kuthi ama computer lab eyokuqala ama computer ngawacela kwa MTN wayifike kwesinye isikolo eSampofu ayi ngoba phela mina ngangithola ithuba nje la elincane nje ithuba ngangilisebenzisa thole lapha ngikhulume nabo ngimdonsele eceleni ngithi nginesikole esithile la ngifuna ama computer bese bethi ngibhala incwadi. They gave us basinika ama computer awu22 yonke iset yakhona ka convert iclass elodwa ngikhuluma neSGB sa convert iclass elodwa salenza ilab esakhiwe ke lama class amanye basakhela futhi lab basakhela ilibrary kule lab enye vele ngakhuluma nabaka Transnet ukuthi ngeke manje sasingeke sithathe lawa ka MTN sizowafaka ngapha kuleli computer lab entsha sakhuluma nabakwa Transnet banginikeza ama computer awu 32 sinama computer awu 32 kulo lab kanti futhi ngakhuluma nabaka National Treasury abaka National Treasury eJohannesburg basinikeza ama computer awu 20 so eKhanya KoMsinga ama computer akhona awakaze athengwe ngemali yesikole ama computer engabhala incwadi siwacela kuma companies basinikeza ngangimthanda ubuhlakani bakhe eyimisela lezi ngane kuxubene izingane akekho umuntu oyengamela leyanto kukhona izingane ezikwazi ukuyela etoilet kukhona izingane engakwazi ukuya etoilet kukhona izingane ezikhulumayo kukhona engakhulumi kukhona izingane ezibonayo kukhona engaboni kukhona ezikahle nje kodwa wayenothando oluyisimangaliso kangangokuthi othisha ayebaqashile wayebahlalela phansi ukuba bayithande lezi ngane ngoba abanye bazo
babengenazo lezi ingane, abanye bazo babe nazo lezi ingane, kodwa wayebabopha ngabhande linye ukuthi wonke umuntu okulesi sikole akayithande lezi ingane. Sayiphusha ke noma uMemdlamini wangigqugquzela ukuthi ngifunde ngoba ngangino grade 12. Ngafunda ke ngaqala ukufunda lapho ku 2008, ngaqala ukufunda lapho ngenxa ukuthi ngangitemporal, abangakwazi ukuthi bengithathe ukuthi ngizofunda ngiphinde ngikhokhe ngenxa yokuthi ngitemporal. Ngasizwa omunye kumama ke akaye uclean, angathatha izinto zakhe, mina ngizofunda through yena umama lo. Hayi ngafunda ke ngenza idiploma in education wabe yokuqala. Walibe ngigqugquzela uMama Dlamini, ngaphinda sengithi ngifuna ukuregister i-special needs, kwathola ukuthi ama credits awakangivumeli, kwamele ukuthi ngenze i-ACE. Ngenza ke i-ACE i-advanced certificate in education. Ngaphinda ngenza i-sign language. Injengamanje ke ngokugqugquzelwa uyena uMama Dlamini elibe ethi funda, wayengibiza Mabongi, ethi funda Mabongi, ngiyafuna ukuthi ufunde, ngiyafuna ukuthi uye phambili. Kumanje ke ngine special needs. I-special needs esingivumelayo ukuthi ngifundise abantwana abakhubazekile. Abantwana abakhubazekile ngiyabathanda kakhulu, ngoba abantwana engaqala ukuthi mangiqala ukufundisa ngafundisa bona. Namanje angifisi ukufundisa abanye abantwana ngaphandle kwabantwana abakhubazekile, ngendlela engibathanda ngayo. Ngifundisa abantwana abakhubazekile ke njengamanje senginayo yonke into yokubafundisa. Ngine sign language, ngine special needs. Njengamanje ke ngisekhona eKukhanya KoMsinga, ngifundisa bona abantwana abakhubazekile. Kuthe ngo-2013 enga-applya, ngakho ukugqugquzelwa futhi uMama Dlamini. Ngi-applyela i-HOD, kwasabizwa nge-HOD ngaleso sikhathi. Njengamanje sokwama-departmental head. Njengamanje sengiyi-departmental head yama-special classes. Namanje lezo ngane beyifunda esandleni sakhe zihlakaniphile. Ezinye zazo ziyathunga, ezinye zazo zenza iweave, ezinye zazo ziyabheka, ezinye zazo zazi nje ukupheka nje. Njengami nje wami umzukulu Nkosi yami uyangiphekela, uyathunga, wenza konke nje okwenziwa uwo wonke umuntu. Okay, sinawo ke lo ma computer. Ngacela ukuthi abasakhela ama workshop. Sine workshop abantwana, sine workshop yabantwana. Abantwana bethu bakhubazekile ke. Kulesi sikole sas admit all diverse of all range of lokuzana abantwana aba disabled. So laba abantwana bakhubazeke ngenhlobo ezahlukene. Sasithatha even nabantwana abangakwazi ukukhuluma, ngoba sasenzela ukuthi abantwana kungabikho abantwana abazohlala, ngoba is the only school esasikhona eKukhanya eMsinga. Ngokubona ukuthi abantwana abafani abagraspi ngokufana, ngavula ama-programs esikoleni, ama-skill program. Mina ngiwumbali esikoleni Ukukhanya KoMsinga, ngifike ngo-2009. Ngaze ngafunda kwaze kwaba ngaphuma seku-2019. Ngiyambonga kakhulu uMama Dlamini. Akekho omunye umuntu owayengenza njengaye, ikakhulukazi okungisabulisayo, yena akanayo ingane ephila ngaphansi kokukhubazeka, kodwa wakwazi ukucabangela thina ukuthi sithole isikole. Mina njengamanje ngikhuluma nje
ngiyakwazi ukuthunga. Umshini ngiyakwazi ukuthi kumele uqale ukupresse uze ugciniphi. Ngiyakwazi nokwenza i-weaving. Ngiyakwazi nanokucabanga ukuthi umuntu empilweni kumele azisize, ngoba akekho umuntu ozokucabangela. Ngiyambonga kakhulu uMam Dlamini, uyiqhawe ukwazile ukusiza abazali bethu. Ngiyahleli ngicabanga ukube akazange esungula lesikole, ngabe abazali bethu bayini, ngabe thina siyini, ngabe namanje sisahleli emakhaya size sifikele umnyaka omngaka. Kwathi uMam Dlamini wasungula. Engakusho kakhulu, ngiyakubonga Mam Dlamini, uyiqhawe laseMsinga. Engakusho mina futhi ngingasho ngokuthi unguma wami, ungugogo wami, ngoba usize mina kakhulu, kanye nogogo obengazi ukuthi uzongifaka. Sibe nama skills ke, ama skills esinawo kulesa sikole awu11 esawa introduce. Ngicela ukwachaza ke, sinawo number 1 bayapheka, bayabake, 2 bayabaza, 3 sinengadi, 4 benza isewing, bayathunga, isalon kuyagundwa esalon kwenziwa inzipho, kwenziwa yonke i-beauty ekwisalon. Maningi ke enziwayo. Kodwa ke okunye esikwenzayo esasikwenza ngisesesikoleni njengamanje angikho, angichazi njengamanje angikho, sengiretire, ngisho engangikwenza ngisesesikoleni. Okay, sinalo maklasi ke laba abantwana ngangibabona ukuthi cha, lo akafithi la, lo ungena la, lo akangeni la, ngoba ngisho imidlalo yebhola ne-speech kukhona abakhulumayo abantwana size siwine. Nasemidlalweni emabholeni bayawina laba abantwana. Yona into abayithandayo ke laba abantwana, ngoba eklasini kuncane abakutholayo. Manje ngapha laba benza khona imidlalo bathola kakhulu la emidlalweni. Basakhe hayi ngibona ukuthi no, i-transport futhi iyashaya. Ngikhulume ne-department isinike linye ibus department. Kufike kukhona indawo ekuthiwa kusamabomvini, samabomvu angapha. Kufike ubaba namhlanje, lo baba umeya, ubaba uNdlovu umeya namhlanje. Kufike yena esikoleni, sihlale phansi akhulume nami athi, "Ma'am, sinezingane ngapha ngasemabomvini. Lezi ingane i-transport ayikho. Siyathanda ukuthi ingane zibe sesikoleni nanokuthi ingane zilungiselwe i-grant." Ayinanga impela ngikhulume sixoxisane naye baba uNdlovu, ngivume ngibhalela i-department ngicela ibus. Ayinanga impela i-department inginikeza ibus yasemabomvini ezohamba ngasemabomvini, i-grant ngibenzela abantwana bayithola i-grant abantwana. Amabhasi ayengekho esikoleni, kodwa wazama ukuthi kuze kube namabhasi okulayisha lezi ingane zethu. Seyilayishiwe lezo ngane, kube nothisha abayigadayo, enze sure ukuthi ingane nengane izolandwa lapho ihlala khona, izobuyiswa ibuyiselwe lapho ehlala khona, izogadwa wothisha la ehlalweni. Ngabe siyimoshile, ngaba yimoshanga, kodwa babe nothando ngokukamem omkhulu owayephethe kulesi sikole. Nakuba ke uMam Dlamini wayezamile atholakala amabhasi abe mathathu abe bacosha abantwana. Abehluleka ukubagcina abantwana beza esikoleni bonke ngoba izindawo abaphuma kuzona azifani, ezinye azihambeki kalula. Ushiyeke uMam Dlamini iphupho lakhe lifezekile elezindlu zokuhlala, ngoba izindlu ezikhona eziyistezi, isakhiwo esihle ukudlula zonke izikole la eMsinga. Sithatha abantwana aba-125 bamantombazana no-125 wabafana. Sesisezingeni ke lokuthi abantwana bahlale nokho siyethemba ukuthi bazobe sebethola amathuba
bonke abantwana njengokwesifiso sikaMama Dlamini. Wena mem wawuthi mangabe usithuma njengosihlalo ko-MEC ababekhona ngaleso sikhathi wayefuna ukuthi sibuye naleyo nto njengoba injalo efuna ukuthi leyo nto yenzeke njengoba nisibona isikole sesinje njengoba nisibona isikole sesikuleli izinga akuzange kube lula walwa wafayithela ukuthi lesi sikole sezingane zethu sibe sihle khona manje kune hostel lezi ingane kufuze ngabe seyihlala khona ngaphakathi ngenxa kagesi ngabe uthe retire ingane zabe seyihlala esikoleni. Hayi sanda isibalo sabantwana manje ngabona ukuthi hayi amabhasi azoba maningi kodwa i-department ngeke ikwazi phela ngoba ziningi izikole ufuneke banikeze nezinye izikole ngabhala incwadi bhalela i-department ngicela ukuthi ayisakhele ihostel ukuze abantwana bakwazike ukuhlala ehostel. Nangempela futhi i-department ayisithatha isikhathi eside. Ngithanda ukuyibonga futhi lapha i-department ngoba yangiphatha kahle ayizange isithathe isikhathi eside yasakhela ke ihostel. Yasakhela i-dining hall, yasakhela ihostel. Ehostel ke lethu la linomahluko. Umahluko walo ihostel ukuthi sinabantwana abakhubazekile abahamba ngama wheelchairs. So uanti ngokwe department ngoba yasinikeza i-list ukuthi kuzoqhasheka kanjani. Ngabona ukuthi no, uanti oyedwa angeke ekwazi ukulunga ethatha abantwana abanye babeke phansi. Okungcono ake ngikhulume ngibhala incwadi sicela ukuthi abasenzele ama lift. Nangempela basenzelele ama lift basethe ngichaza ukuthi kungani ngifuna ama lift. Ngachaza ukuthi baningi abantwana bahamba ngama wheelchairs. Ngeke kwazi ukuqhuba bofika late esikoleni. Ngcono babezongena kwi lift behliswa abantwana bangeniswa abanye babehliswa abantwana. Nangempela basenzela ama lift. Nje lesa sikole nje kukhona ama lift kulesa sikole. Njoba kade ngishilo basakhela futhi nama special rooms nabantwana ke kufuneka laphana kube khona ama physiotherapists kube khona I think ama physiotherapists ngase ngicela ama special classroom. Lama special classroom iwona ezofakwa izinto zokujimisa abantwana bevocavoca ngoba kumele bevocavoca abantwana. Akhona futhi lo ma class akhiwa lapha esikoleni. Ngase ngicela ukuthi abasi renovate i-office. Bali renovate office sine staff room khona staff room khona office kaThisha omkhulu khona ioffice lika admin khona lika deputy khona i-base room khona ikhishi ngaphakathi sinalokho. Okunye esakwe isikolo sivulwe kabili lesasikole saseKukhanya KoMsinga. Sivulwe ngo-2011 sivulwa ubaba uMbokazi on behalf of ubaba uSenzo Mchunu uMEC. Kukhona amatshe enziwa abazali kwase khona itshe elenziwa izingane zaseKukhanya KoMsinga. Bebonga umsebenzi kaMama Dlamini ngokuthi akhe isikole sabantwana abakhubazekile eMsinga. Lavulwa official livulwa ubaba uDr Mbokazi on behalf of ubaba uSenzo Mchunu uMEC. Lavulwa ke kwakuhle nesikole savulwa. Kuthe khambeni kwesikhathi ke sekuvulwa futhi isikole savulwa kabili sekuvulwa le portion entsha ke sizovulwa uMEC uDlungwane. Ngebhadi akangafika uMEC Dlungwane kwafika uHOD ubaba uNzama naye ongasekho njengamanje emhlabeni. Kwaba khona impikiswano ke ngalelitshe. Silibiza ngokuthi plague ngesingisi kodwa liyitshe ngesizulu. Ilento ukuthi kungena ipolitiki kakhulu esikoleni. Kube khona abangala kube khona abangala. Baze bathi ke sebelibona lelitshe lisesangweni. Kwaze kwathi cha alembozwe ngoba ungqongqoshe uzothetha.
hayi ke lembozo wakhe akho ungongo ubaba unzama akashongo lutho ngani akashongo lutho kodwa umuntu owabelesela ngalo udirector district eDandi ebelesele ethi leli tshali suswe ayikho incwadi eyaqhamuka kwi-department ayikho ipolicy kwi-department ethi leli tshali suswe kodwa wabelesela ubaba ukuthi alisuswe bekukhona emva kokuphuma kwami esikoleni kuba khona udeputy emva kwami uMrs Thusi wafika kuye ubaba wathi akasuswa lelitshe alisuswe esho kuMrs Thusi uMrs Thusi akavumanga ukulisusa lelitshe ngoba kungekho ncwadi ephuma kuye incwadi ephuma kwidepu ephuma edistrict nephuma eprovince balisusile ke itshe balisusa itshe ngasengicela imeeting noNdunankulu uSihle Zikalala wanginikeza ithuba uSihle Zikalala ngaya kuye ngamreportela ngalilitshe kwatholakala ukuthi itshe hayi selisusiwe bathi bazolirenovate ngicabanga ukuthi inyanga yesithathu le itshe lisasusiwe alisusiwe alikho lalibekwe khona ukunye ke efuna engusho ukuthi abazali baseKhanya KoMsinga ngelanga kuzovulwa isikole bacela kubaba uNzama HOD ukuthi bacela ukuthi isikole sibizwe ngomsunguli waso uMama Dlamini uthe impendulo bathe ukubonga kwabo baswele abangakunikeza uMama Dlamini kodwa sebecela ukuthi idepartment isikole isibize ngoMama Dlamini wasethu ubaba uNzama no asisakwazi ukushintsha isikole uMama Dlamini akathathe akathathe kula noma ihall noma yini angayibiza ngegama lakhe hayi ke nganginganawo amazwi okuphendula kodwa ke kwangiphatha kabi ngoba isikole sonke ngasisungula ngisisusa phansi ukuthi okwakubangela ukuthi akube khona iside engilithathayo kwangidida nami kodwa noma ngingazange ngiphendule la eMsinga kukhona izikole ezibizwa ngabantu besilisa abangazange benza lutho zabizwa ngabo ngoba thina siyabantu besifazane uma kuthiwa isikole asibizwe ngumuntu wesifazane kunzima ngoba siyabantu besifazane sihlukunyezwa kuukuhlukunyezwa kuyiabuse ukuthi uma abazali becela ukuthi akwenzeke ukuthi ibisithi department ngeke ngoba ngiwumuntu wesifazane sidlulile ke futhi lapho kulokho ngadlula kwafika isikhathi sokuthi ke ngiretire ekukhanya KoMsinga wathi nhlahamba evaleliswa angihambi ekwenzeni izinto njoba ngekhaya nje angili kohlala ngisayozamela izingane lezi eziphathwa ezingakwazi ukwenza lutho ezikhubazeke kakhulu ngizozizamela ukuthi ithole isenta yaso uNkulunkulu angisize futhi nabo laba abakhubazeke kakhulu uhulumeni angilekelele ngivule isikole beze futhi sizohlala ndawonye nami nalaba sebesheshe bephume beno18 ngoba sebeqedile esikoleni lesi ngizozama futhi ukuthi uhulumeni anginikeze ukuthi baqhubeke namakhono awo lade bewenza ngoba esikoleni lesi ekade ekiso Kukhanya KoMsinga kuyathungwa woodwork ubuhlalu amakhanda ayalungiswa ukupheka wathi ngifuna ukuqhubeka zonke lezo zinto sebebadala baphume kulesikole saseKhanya KoMsinga beze kulesi engicabanga ukuthi uNkulunkulu uzongipha sona bazoqhubeka nalezi zinto lezi abazenzayo kuza abantu bezothenga kusebenza bona kube sa factory ngempela ke ulolo hambo
useseduze kakhulu kulokhu kwabantwana laba abakhubazeke kakhulu ngoba ayikho into engekho yokumhlangabeza. Khona lonke uhlobo lwesikole ongalicabanga ngisho ibhodwe lokupheka ngisho ihalave ngisho ini. Akukho okungekho nje kwalezo ngane ukuthi fanele manje ziqale kube seziyakwenza. Inkinga yindlu yokuthi lento uzoyenzelaphi. Ekhaya kwakhe sekugcwele akusekho ngisho indawo yokuhlala. Lezi zinto abamukela ngazo ama-donations akhe asegcwele indlu. Kufunala nje indlu manje kuhanje kuyokwenziwa lo msebenzi walezi ingane uqhubeke. Kuye kwafika izinsuku ebezishesha ezithi usezothatha umhlala phansi. Kodwa ubesixoxela athi yena akayili ukuyohlala phansi usayosebenza. Wayesho ke athi iphupho lakhe ngoba ukukhanya komsinga kuyisikole kuthatha abantwana abahlukile noma bekhubazekile kodwa bayakhona ukuzihambela nabahamba ngama-wheelchair bayakhona ukuya esikoleni. Kodwa kukhona lolu hlobo lwabantwana olungathathwa ekukhanya komsinga ngenxa yemiqathango kahulumeni umnyango wezemfundo. Labo bantwana babizwa ngokuthi phecelezi profound. Abakwazi kuzenzela lutho, bayalala nje, bayaphendulwa, abakhoni kwenza lutho. Ilolo thando ke abesenalo kakhulu ebuka bengathatheki ekukhanya komsinga. Uthe uma ephuma wanyakaza kakhulu angixoxela athi mem sengithole izinto ozobona. Ngamangala ngithola ama-puzzles, ama-building blocks, kugcwele izikhaftini ethi usewenzile ama-donations. Ube wangixoxela futhi wathi sekukhona izitofu, sekukhona izinto eziningi zokuthi isikole singaqhubeka. Kodwa kunalento emkhathaza kakhulu eyisakhiwo. Saphinde sahlangana futhi engiphathele izithombe esethole isakhiwo obekuyinkantolo yabathembu engasasebenzi. Le nkantolo le idinga izivalo, idinga ukubiywa, idinga ukulungiswa izindonga, idinga amaplangwe, idinga amazenke ukufulela uphahla. Yona isakhiwo ngoba ikhona kodwa ayikakwazi ukusebenziseka. Siye sahlela ke sakhuluma ukuthi ayibo soke simvakashele sithi kuyogenca sicente egcekeni lesi sakhiwo. Kodwa noma singacenta usasidinga lesi sandla esithi isakhiwo sona qobo lwaso masisebenziseke. Umem Dlamini ke siyabonga ukuthi uNkulunkulu ubekile lo mbono kuona futhi usagijima nawo. Uyazibhala izincwadi. Ubuyangixoxele athi mem sengibhalele uMtsiphe Foundation. Mem sengibhalele uNdunankulu. Ngiyazama mem. Kodwa ngiyethemba ukuthi ngolunye usuku kuzolunga. Mem sesisitholile isiza la okuzokwakhiwa khona futhi indawo yalaba bantwana abashaywa iminyaka. Ngokahulumeni ke uthi uma bena 18 sebefanele baphume esikoleni ukukhanya komsinga. Uhamba nje umem imkhathaze kakhulu le ndaba ngoba abantwana bethu noma ngabe bena 18 basuke besengabantwana abadinga ukunakekelwa. Lesi siza
Ukhalo ke oludlula lo lengike ngachaza ngalo lithi lunesakhiwo esingekho esimeni. Lolu khalo ludinga ukubiywa ucingo lokubiya. Ludinga ogreda kuhwaywe kumiswe isakhiwo kuvulwe ama foundation siqalwe phansi isakhiwo. Uye asho ke athi akazukhathala lingakafezeki leli phupho. Lesi sakhiwo ke injongo yaso ukuthi abantwana lamakhono abawafunde eKukhanya KoMsinga awukupheka, awi-weaving, awi-beading, ukwakha ubuhlalo, awukubaza, ukwakha amakhabethi, ucwala izinwele. Wonke lamakhono bangawakhohlwa ngoba phela bangabantwana ababuye bakhohlwa. Bathi bewasebenzisa lamakhono abo bathole nezimali ngoba phela izinto abazozithola lapho abazozakha abantwana bazozithengisa. Bakhone ukuthi baphile nabo nemindeni yabo. Siyakholwa ke kakhulu ukuthi amandla uNkulunkulu awabeke kuyena azokwenza leli phupho lifezeke. Namhlanje siyaxoxa nje kuyiphupho. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu uvula iminyango ngalolu suku ukuba leli phupho lifezeke. Siyabonga kakhulu Mam Dlamini ukuthi awuzange wakhathala. Bekuyisikhathi sokuthi ngabe uphumule nomndeni wakho manje uziphathela abazukulu. Kodwa ngiyabona awuhlezi phansi njengokwesifiso sakho. Siyabonga Mantanda. Ebesikufisa thina njengabazali. Yebo, wayiqeqesha ingane zethu zikhona ngokushawa iminyaka seyihlele emakhaya. Azisenzi lutho. Ziyakwenza ezikwenzayo obekuyisifiso sethu esesebenze kangaka. Wayelwa elwela ukuthi engathi zingathola noma itertiary lapho lezi ingane ezoqhubeka khona nokufunda ziqhubeke namakhono azo zikuthole phela okuncane okohopeni ukuthi kungenzeki ukuthi igcine seyihlele ekhaya impela zingasenzi lutho. Singabonga kakhulu uma nje engaphumelela ephusheni lakhe ayelifezile ngoba ngempela uthema kufika iminyaka eseretire ngicabanga ukuthi wayengakaqedi kulokho ayekufuna ukuthi kwenzeke. Lezi ingane sasinethemba lokuthi izosebenza, sasinethemba lokuthi khona izokwenza kuze ithole okuncane nazi lokuzaba nethemba wayeyithembisile wathi bangani bami ngisayozama okunye nizothola umsebenzi nisebenze. Ngibona ngathi wayekusho lokho ngoba kwakusuka kuye ngaphakathi kuyiphupho lakhe kusenhlizweni yakhe engathi ebengasizakala noma esehleze ekhaya kube khona kodwa ayokuzuza akuthole kulezi ifiso ayeyifisa ngabantwana bethu abakhubazekile. Lapha kulesiya sikole asazi noma ipolicy yakwa department kodwa ake ngithi ipolicy yakwa Department of Education bebe exita bebephuma at the age of 21 yabuya ipolicy yajika yathi abaphume at the age of 18. Inkinga manje la ikhona isikole lesi akekho owacabanga ukuthi akube khona isikole la eMsinga. Bekhona abantwana abakhubazekile begcwele la eMsinga. Isikole mase sikhona eMsinga sekuyaqala ke department isithi abantwana baphume at the age of 18
labantwana vele kade behlala singekho isikole bahlalile singekho isikole laba bantwana isikole mase sikhona iminyaka yabo phela abanye bangena beno14 abanye bangena beno15 ngenxa yokuthi isikole singekho ngenxa yokuthi abazali bebengena izimali zokubasa ezikoleni ezisemadrobheni mase sikhona ke isikole sebeyaphuma ke esikoleni uma bephuma esikoleni one baphuma bana certificate kodwa amakhono wonke la enziwa esikoleni bawenzile bayawazi abantwana manje sebehlele emakhaya abasafundi asazi ukuthi ikuphi esimele sikwenze ngoba manje abantwana bayakhala bathi mema sihlele emakhaya asifundi baye bezala kimi ekhaya bezofuna kimi manje ukuthi angibasize nami sengiza emphakathini ngiza kibo bonke abantu abalalele njoba ngikhuluma ukuthi ake sibasizeni labantwana ngoba ekugcineni labantwana bazongena kuyidakamizwa njoba idakamizwa nje zihamba ngoba phela abafundi abenzi lutho akabe catshangelwe nabo njengabantu ngoba phela bayacatshangelwa abanye laba abakhubazekile ake becatshangelwe nabo laba bantwana ukuthi bakhelwe indawo la bezokwenza bona lamakhono ade bewenze Ukukhanya KoMsinga bawenze lamakhono abo lapho ukuze nabo bazenzele ikusasa labo futhi laba bantwana abaningi babo bangabafana kanti nabo amantombazana bayadinga njengoba ade ngisho ukuthi khona isaluni bayakwazi ukwenza inwele bayakwazi ukuthi abantu ke abafuna ukubaqhasha ngoba bathi abantwana bakhubazekile kanti abantwana bayafana nabanye abantwana imisebenzi abayenza lapho Ukukhanya KoMsinga imisebenzi engeke iyenziwe laba bantwana ekuthiwa abanormal abantwana abangakwazi ukuzenzela lutho ngesingisi okuthi phecelezi babizwa ngokuthi severe to profound labo bantwana bakhona eKhanya KoMsinga kodwa njengamanje ngithe uma sengishiya phansi ngacabanga ukuthi baningi abantwana asebekhona futhi abawo severe to profound abahlezi emakhaya abazali abangazi ukuthi ababenze njani amlalise nje umntwana uyolala nje umntwana athi umzwali ngoba ukhubazekile akazi kanti sinalo lelo khono lokubasiza abantwana nginomntwana owayengahambi olapha ngiyayikhohlwa le ndawo yabantwana entandane khona la eMsinga engamsiza leyo mntwana engakwazi ukuhamba engakwazi ukwenza lutho namhlanje wakwazi ukuhamba ngivuleke manje i-care center la eMsinga asinayo i-care center so ngivule i-care center isi-registered le care center la kuzofundela khona abantwana abaho severe to profound ngihambile ngayokhuluma noNdabezitha ngithi uNdabezitha akangiphindawo uNdabezitha wasenginikeza inkantolo le nkantolo akanginikeze yona ke uNdabezitha isafuna ukulungiswa ayikho esimeni sokuthi ngingangenisa abantwana ngibafundisa ngike ngabathatha ke abantwana ngabafundisela la kwami ekhaya kwatholakala ukuthi no akulungile kumele kube khona futhi esinye certificate sesibile ngisitholayo sokuqala sikhona kodwa lesi sesibile ngizosithola ukuthi kulungiswe le yankantolo so kubantu baseMsinga nakumaphethelo wonke ngiyacela ukuthi nisisize onesifiso sifuna ukulungiselwa lenkantolo ibe isesimeni sabantwana abangafunda siyacela mphakathi wonke nasezindaweni ezikude ezizolizwa leli phimbo likhuluma ukuthi sisizeni la eMsinga abantwana baseMsinga bahlezi emakhaya asifuni ukuthi abantwana bahlale ngoba kusasa laba bantwana thina siyabazali siyahamba so abantwana funeke bebe sesikoleni bafunde babe nekusasa labo nefuture nabo into abazonzenzelana bafunde ngoba ziningi into abayifundayo baningi amakhono aenziwayo
So nabo labo akibo bonke abantwana abangakwazi ukuzenzela. Ngiyacela esizweni sonke ukuthi sisizeni nisiphe eningasipha khona, sivuselele lendlu esiphiwe undaba ezitha. Sikhona la eMsinga. Sisizeni lokho esicelayo emphakathini wonke. Sicela nakongqongqoshe. Ongqongqoshe abasisize. Siyabantwana baseMsinga sakhelwe futhi le care center. Care center it's a daycare center. Isemqoka kakhulu. Ithina nje eMsinga i-care center engeke babikho. Kodwa isikhona ngoba isi-registered. Ukuthi nje abantwana bakafundi ngoba isimo sendlu asikabi sesimeni sokuthi abantwana bangafunda. Department yasinikeza isinikezile ama-resources, sinawo ama-resources njengoba ade ngisho ngithi sesiqalile sesimisiweke ngokuthi isimo sendlu asikho right. Ngoba nabo laba bantwana ba-exitile bangakwazi ukuzosebenza kule care center ekhona ngoba sebeyabazi laba bantwana. Ilokho esicelayo, siyacela sisizeni.